ngamazwe kwizizwe ngezizwe umhlaba wonke jikelele wide where Africa, South Africa, konke Eastern Cape, Natal, Durban, Joburg, Cape Town, PE, nezinye izigodi. Namhlanje ngiyabingelela senguye lo udokotela omkhulu umshayi wabo abashaya. Ungamshaya kanjani ke ungashayelani? Umshayi lona ongashaya kodwa oshaya. Namhlanje ke ngithi Ningizimu Afrika ngisemphungu omningi noma ngisemlanjeni ngisemanzini ngizokhuleka noma ngizothandaza emanzini ngoba ikhona imfihlakalo emanzini. Amanzi njengoba singabantu ngoba siphila singabantu emanzini iningi lokho kodwa ngizothi kuwe namuntu amanzi ahlukele kabili. Kukhona ububi emanzini, kukhona futhi nobuhle emanzini. Njengoba nisazi ukuthi wonke umuntu ukuze abekho emhlabeni siluluntu seza sonke ngamanzi. Hawu dokotela ukhulumani manje? Ngithi mina wonke umuntu uqala aphile ngaphakathi kumuntu ongumazi. Lapho uhleli emanzini. Lokho ngisho mina ngithi amanzi ayingalo yomuntu wonke okhona emhlabeni. Ngeke wenze lutho ngaphandle kwamanzi ngoba amanzi asiseko somuntu. Mayinto zakho zicakile zilukhulu ungasazi nokuthi singenzani. Kuyanyanzeleka sibuyele emuva ukuthi kahle siphuma singobani. Nayi imvelo imvelo ke sizothandaza kwimvelo. Masekulikhulu sondela imfihlo yamanzi ikhona. Imfihlo yamanzi ikhona. Khangela lalela ngitshela nangokuhlukanisa kwami ngithe mina kukabili kukhona ukuthi emanzini kukhona ukuthi emanzini. One, uyakwazi ukuzamlala nokuzisela kanti mina ngikuzisa kwimfihlakalo andizongena deep kodwa ngithi ngiyakhona ukuzisa ngibe kanti mina kunamandla ami ayimfihlo akhoyo la emanzini. Mina ngiyakhona ukubizela noma ngikucelise kwizidalwa zakini zamanzi kwimimoya. Kodwa kuyahlukana ngoba njengoba sibona amanzi ayingomanzi aphilisayo. Ayingomanzi aphilisayo. Ayingomanzi aphilisayo kodwa yimfihlo esemanzini ephilisayo. Why ke singathatha amanzi siwakhe noma kusetepini ngokugalele ngawo? Why kufanele manje ukuhlambulule? Ngithi mina ngihlambululwa isimnyama noma ngihlambulula into owayibelekiswa noma ngihlambulula izo lapho. Why kufanele ngize indalo? Lento ayilelanga amanzi kodwa ilele kwimfihlo esemanzini. Kuyacelwa la kune-code la ephumayo. Kune-code ephumayo la evele ngitshele mangifika mina ukuthi lo mangithi emanzini abantu basetshenzwa ngendlela enye emanzini
bahlukahlukene abantu nokugula kwabo kuhlukahlukene. Kunekhodi yophumayo uma ungumuntu wamanzi noma usebenzisana nezidalwa zamanzi nemimoya yamanzi. Khona imimoya miningi la, kukhemihle nokuhlukanisa. Andizuba mntu kodwa ngithi mina, wena unenkinga yamanzi, wena ufuna uhlanjululo, wena ufuna into zakho zisenzeke, sowudinga amanzi ukuthi kuhlambululeke kuqala izinto ezikuwe. Sondela kimi, phatha ikhandela emhlophe neliyelo, okunye nokunye. Ngiyakutshela masosithi wena ufuna uyohlanjululwa emanzini, ngicela mkhulungise emanzini uyokuhlambulula ngoba vele kunekhodi la ekhwazwayo mawuzise abantu. Khoza ikhodi uphume lokho kuphumayo. Kuloko ngithi mina masekuqeda-ke kunezinto eziphumayo ezisibonakaliso ukuthi lo uzosizakala. Woza uzomthesta, imfihlo yamanzi ikhona. Woza ufuna usizakala. Woza imfihlo yamanzi nginayo ngiyiphethe. Andizuba mnde kodwa ngithi amanzi ayaphilisa, amanzi ayimpilo. Nawe mawufisa sondela kudokotela omkhulu, mshayi wabashaya. Ungahlukani nale namba, ungahlukani nale page 067 9469 570. Andiyiphinde 067 9469 570. Ungahlukani nale namba. Le namba yokuphathela okuhle ebomini bakho, le namba ingakukhulula ngelinye ilanga. Hashtag ngile ngitho ayikho kozibekho inkomo yobutho.